Wabafowethu ngeke nikholwe uthi abantu ehlatshwayo-ke ubize ubaba uJacob Zuma laphana-ke we-MK-ke ngesithingithingi laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana kuzwa wonke umuntu egxeka indlela aphatha ngayo-ke izinto. Angifisi ukuthi uzongamukela lolu daba kodwa likhona-ke la kwisiqiniseko esemedia-ke ngokhohlwa ukusubscribe-ke siphinde sidibane kwezinye. Ngekho ukukhankasa uqeda uthatha isihlalo esikhulu usinika yona. Kusho ukuthi lesithingithingi sakaZuma sibona bonke labantu laba bakhona beyithingithingi nabo, ngoba uthatha isihlalo esingabafanele abanye usinika abanye. Yindaba ningavumi ngimbize ngesithingithingi, ngoba umuntu uma yisithingithingi phela uma kuthiwa isithingithingi umuntu usuke isithingithingi ngemisebenzi yakhe lowo muntu loyo. Uma kuthiwa lo muntu uyisithingithingi so kushiwo ngenxa yemisebenzi yakhe ukuthi uyisithingithingi. Kuthiwe lo muntu asona isithingithingi mayekwazi ukuthatha amandla abantwana bonke babantu ayiwanika indodana yakhe ingazange sikhankase ingenzanga lutho. Yindaba uDeputy President we-MK ngabanga uKheshelezi noma kube umsimbo okhala imali, ngoba umsimbo okhala imali wafaka 3 million lapha. Ilo ngathi isithingithingi. Bonke laba abanye abafuna ukuthi at least leli gama lingafiki kabi kuyena. Sekuyoba yibona abawugijima bomtshela iqiniso ukuthi lesithingithingi senzani njengoba kuyisithingithingi nje.